Usezokhuluma manje. Kwaba khona iphutha sesidla uphoyizeni sahamba emhlabeni. Ukubuya kamama ke uthi asizomcelela intethelelo enkosini yamaNazaretha ngoba zonke izinto engizenzayo ekhaya kuthiwa lo ngoba wahamba emhlabeni kwakhalwa la ekhaya wabuya wabuya kanjani. Akusiyena owalapha ekhaya lo, owalapha ekhaya washona emhlabeni, nanti ithuna lakhe elinye wayenaye nanti, wabuye wabuya kanjani pho? Ngithunyiwe ke baba, kusuke umuntu eNewcastle njengoba kade kuFebruary nje ehamba efuna kithi ezokhuluma lokhu ukukhuluma, kuthiwa angisenembuzi ezimbili kubaba ngizobacelela intethelelo ngoba ngesikhathi mina sengifukile ababuyanga babonga kubaba. Ngakho-ke kubala ukuthi mina kangikho emhlabeni. Yingakho ney'ngane engiyitholayo namakhosikazi engiwatholayo ehamba nje emhlabeni ngoba mina ngahamba emhlabeni. Nomuzi sigcina sifika kubaba nomvangeli uDube nomvangeli uMantengu, silethe umshini wokusika inyama ngaphakathi. Uthi ubaba, hey, ngingaphansi kwalomfundisi khona ingane bengifuna ukumnikeza yona kodwa ngeke ngimnike yona ngoba kubo kulukhuni. Hambani niyofuna indawo, nithi mase niyitholile le ndawo bese nakha nitshena amabandla niwaphethe akhe umuzi lapho, ngoba mayike lengane yafika yashadela kulo muzi izohamba njengalabo bahambayo. Okuluhlungu ke baba, ngesikhathi mina sengihambile kwayiwa emkhayideni, kwakukhona umfundisi ngathi umvangeli uyise kamfundisi ucele lapha inkosi yathi afuna isigubhu soswela afike naso, kwathiwa kasibophele lapha phakathi ethempeleni esibhekisiwe lapho umoya ungakhona, wasibhekisa lapho umoya ngakhona ukhala khona, wathi masikhala sithi swe usuyafala, yathi ngifalela umoya walowo muntu, wena hamba uyofika nini? Wathi ngiyofika kusasa. Wathi kulungile ke, hamba ke wena, kodwa ukhona engifunayo phakathi kwabo. Ithi ke inkosi yamaNazaretha lesi sigubhu sivula ngo9. Wangena ke ucele uyise kamfundisi ucele wafika wavula lesi sigubhu, kwabe sekuvuka lengane ekhaya. Yimi ke lowo owavuka ngalesi sikhathi. Ayibongo ilethe lezo mbuzi ke bangcwele. Uthi ke lo muntu njengoba lona imbona ephila usembangweni, kuthiwa lo ngokwaShembe lo akuyena walapha ekhaya. Uphila ngomphefumulo kaShembe, akusiyena walapha ekhaya. Owalapha ekhaya wafa. Ilethe lezo mbuzi baba kuwe, wena obasiyo lapha bekhona. Okunye baba ngiyasaba ukukusho, ngiyosho ngelinye ilanga, ngoba kithi nje yimi ngedwa okhona sesele. Sasiwu-10 bonke sebahamba, yimi ngedwa senze, futhi ney'ngane ngisenazo. Yingakho nasemhlanganweni nje angisemningi ngoba nginamuntu nasekhaya. Maningi amazwi, inkosi wabusisa. Shembe muphi ingane Nkosi.